Ezihamba phambili indaba namuhla Uzodla Izindodla Zemali Umonakalo Wesimo Sezulu.Lwethuliwe lokuqeqeshwa kwamakhansela kanti uyaqhubeka uginqa igonqo kumasipala waseMtubatuba. Nina bendlove namandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Uzodla Izindodla Zemali linganisela ku3.3 billion wamarandi umonakalo odalwe isichotho ebesihambisana neimvula enamandla kanye nesiphepho esifundazweni KwaZulu-Natal ikakhulukazi ke baphakathi nelikaMthaniya eMgungundlovu kanye naseMnambithi. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uSipho ukusho lokho ngesikhathi enesithangamisa bezindaba esidara eMgungundlovu. Shayeke kakhulu isifundazwe saKwaZulu-Natal kwisachotho nezimvula ezinamandla esihlaseleka muva nje kanti ungqongqoshe uSipho uthe ithimba lomnyango lisaqhubeka nokuhlola umonakalo ikakhulukazi eMsinga kanye naseMnambithi lapho sibone khona izikhukhula ziphoqa ukuba kuvalwe idolobha. Almost 25 abantu abashile emhlabeni ngenxa yama incidents ezekile and baningi ama household affectekile kunabantu abanganazi izindlu yingakho sisebenzisana sokhumbula ukuthi uMEC uSotobe wakasibiya uke wahambela indawo eziningi KwaZulu-Natal ikakhulukazi eMgungundlovu uze wabeka ngisho imali engango-15 million ezosiza abantu laba affectwe ile ama incident akhona or disaster. Ephendula umbuzo we1KZNTV ukuthi ingagumeka kanjani le nhlekelele kwamanye amadolobha uHlomuka uthe kunzima ngoba inhlekelele ayigwemeki kodwa wathi angeke bahlale basonga izandla. Angeke sikwazi ukuvimba ukuthi izulu line and the magnitude engalwa elingana ngalo kodwa esikwenzayo ukuthi sizo masipala se-alert abantu bakithi ukuthi izulu lizoza ngokusebenzisana no South African Weather Services and siyacela ukuthi abantu bakithi babe sendaweni ezisafe bazama ngayo yonke indlela abadrivayo bangabi ngasemgaqweni malini izulu abantu bangayi emfuleni yonke indlela yokugwema leyo. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uthe bazokwenza konke okusemandleni ukulekelela bonke abakhahlamezekile waseMnambithi kulimale kakhulu osomabhizinisi. Isikhona indlela esicabanga ukuthi kungalekeleleka ngazo ukuthi lesa simo singaqhubeki sibe khona. Sinethemba ukuthi kuzokwazi ukwenzeka kodwa thina njengomnyango wezokuhlaliswa kwabantu nanjengohulumeni sizokwenza konke okusemandleni ukuthi labantu abathintekayo abantu abahlelwe inhlekelele sizongenelela sizoya nakhona ukuyobheka kodwa amathimba ethu phela sekhona phansi ukubheka abantu la kufanele singenelele khona kodwa ikakhulukazi abantu abakhahlamezekile lapho ngosomabhizinisi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uAnda Dube ngisemgungundlovu. Umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal usohlelweni lokuqeqeshwa kwamakhansela ngenhloso yokugwema ingqinamba ngokusebenza kwawo kanye nokhanjiswa kwezidingo ngqangi kubantu. Ekhuluma ke nethimba lezindaba ungqongqoshe uSipho uthi bafuna wonke amakhansela eqonde indlela yawo kungabi khona ke lizoqhamuka ngokuhamba kwesikhathi selethi ke alizange lifundiswe. Ukusho lokho ngesikhathi ke ehlangene nobuholo obuphezulu beyifunde imbili uMgungundlovu kanye neHarry Kwala kanti uthi lolu hlelo luzoqhubeka nakwabanye omasipala. Uzibophezela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ekuseni uqeqesho ubuholi bomasipala obusanda kuqokwa ukuze ukusebenza kungeke kube nezihibe ngokuhamba kwesikhathi emkhandlwini abakuyona. Ungqongqoshe uSipho uthe inhloso yalomnyango ukuqinisekisa ukuthi intuthuko ihanjiswa ngendlela emphakathini. Sizobe sikwazi ukuxoxa ukuthi siqala iterm iziphi izinto ekufanele zikwazi ukuthi zenziwe omasipala imaphi izinto esicabanga ukuthi zizosiza ukuthi kugijime kuhambe intuthuko kubantu bakithi nakuthi amakhansela afanele aziphathe kanjani emkhandlwini ukuze azokwazi ukuthi asheshise ahambise intuthuko kubantu bakithi. uHlomuka uthe ukushintsha kubuholi komasipala akushintshi indlela yokusebenza kuphela kusuke kungene ubuholi obusha okuzoqhubeka lapho kugcine khona obudala. Njoba kukhethwe abaholi abasha ngekhathi kudlule ama-election umhla ka-1 kwakukhethwa i-leadership kodwa i-functionality yomkhandlu iyaqhubeka la igcine khona kunje i-leadership yona ikhethwe manje izofike-ke ithole i-report ukuthi umkhandlu ume kanjani bese yona-ke ikwazi ukuprovida i-leadership ukuthi kuzoka kanjani ukuthi kuye phambili yingakho-ke sizozipresenta-ke i-state se-local government but also sikhulume nawo ngama-code of conduct ukuthi amakhansela afanele asiphathe kanjani.
Kanti meya yomasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma nayo beyingxenye yalomhlangano uthe bafunde lukhulu ngokulindeleke kubona njengamakhansela amasha. Isimo sonke nje samasipala sikwazi ukuthi sazi umasipala nomasipala ukuthi kumkanjani. Okubalulekile kubantu abangenayo emsebenzini ukuthi bazi ukuthi yini aba-inherita, yini abayithathayo, ikuphi le kufanele balungise. Kodwa kwesibili kube uhlobo lomhlangano la kubhekwa khona nezinto code of conduct ukuthi fanele usiphathe kanjani njengabaholi bomasipala namakhansela jikelele. Ezindabeni zo1KZNTV kubika uIndodla ngisesidara ngaphandle kwaseMgungundlovu. Usalokhu uqhubeke njalo umdonsiswano ngobuholo kufanele buphathe umasipala wasemTuba-Tuba enyakatho KwaZulu-Natal kulandela ukuphuma kwencwadi enkantolo evimbela kubuholo beqembu le-IFP obabekwa mhla zili-12 kuMasingana nalonyaka ukuba ke buqhubeke nokusebenza kuze kubeke bufaka kencwadi yokuphisa lesi sinqumo mhla zingama-26 kuMasingana. Ongusotswebhu makhansela kulo masipala umfana Gumede uthi incwadi ke khishwe ke inkantolo esidala okukhulu ukudideka njengoba bobabili kubuholo balamaqembu kuyi-ANC ne-IFP buvukile ke namhlanje kuzoqhinqa amahhovisi alo masipala nosekuphazamisa ukusebenza kwansuku zonke kwawo kwelo masipala. Njengoba kuqhubeka umdonsiswano ngobuholo okufanele buphathe umasipala wasemTuba-Tuba, usotswebhu wamakhansela umfana Gumede uthi yize kuqubuke ukudideka ngemuva kokuphuma kwencwadi enkantolo ebiyalela ukuthi ubuholo obusha bakhethwa mhla zingu-12 kuMasingane kulonyaka abuma ukusebenza. Bona lokhu bakubona ngokuthi kusobala ukuthi akubuyele ubuholo obudala ehhovisi buzosebenza njengoba bonke bebeqhinqa emahhovisi alo masipala. Ubuholi bonke obakhethwa ngomhla ka-23 nobakhethwa ngomhla ka-12 bonke bukhona khona la and ke kuzanywa ke manje ukuthi kuchazelwana ukuthi hayi incwadi ephuma izolo isho ukuthi nabanye bathi incwadi ephuma izolo isho ukuthi kodwa mhlambe esikwaziyo thina ukuthi le ncwadi ephumile ithi hayi ubuholi obudala ibona ubuholi obufanele mabube khona. Unobhala weqembu le-IFP emTuba-Tuba uKhila Mkhwanazi uthi bekade kungasebenzeki kulo masipala abasebenzi beshoda ngezinsiza ngoba bebengenayo umphathi ababika kuyena izinto. Uthi bathatha isinqumo sokuthi babeke imeneja. Uthi njengoba sekuphume lesi sinqumo sekuzoba nzima ukusebenza njengoba ziningi izidingo kufanele ziyiswe emphakathini. Ungitshela ukuthi ke nobhala engathi ukusebenza kumasipala wethu kuyaphazamiseka namhlanje. Abasebenzi bamile abasebenzi. Manje ke uthola ucingo yena kubasebenzi ukuthi abasebenzi banenkinga abanayo uniform yokusebenza abanawo amathuluzi abathengelwe. So abasebenzi ke bathi kasikwazi ukuqhubeka siyosebenza sisebenze ngempahla zethu ngoba njengamanje asinayo uniform yokusebenza. So uyangibikela ke sengithi ke asondele ke egatsheni phela ke njengoba umkhandlo siwuphethe uphethwe iqembu leNkatha Freedom Party asondele ke sikwazi ukuyobona ukuthi kwenzakalani. Cha nebala ke sifica abasebenzi baqhinqile bangaphakathi bakhala ke ngokuthi abanayo manager njengamanje ababika kuye izindaba babe nezinkinga umasipala kusukela ngomhla ka1 January kuze kube umhla ka11 atungenayo manager selokwahamba manager odlule kuthe ngomhla ka12 yahlangana ikhansela yababekela umanager umnumzana uTV Xulu okutheke izolo sibonile ukuthi inkantolo yaseMgungundlovu ikhipha isinqumo sokuthi yaba interdictor ukuthi baqhubeke beperforma ama-justice abo njengomanager until kulalela udaba ngomhla ka-26 ngoLwesithathu. Usomlomo walo masipala owabekwa iqembu likakhongolose uDipiyuntuli uthi ukubekwa kobuholo obusha mhla zingu-12 kuMasingana kwakungekho emthethweni njengoba wathatha isinqumo sokuthi ayise lolu daba enkantolo. Uthi ngaphambi kokuthi kubekwe ubuholo obusha uke wathola ukuhlukumezeka. Abafowethu ke laba baka EFF ne-IFP baqala ukulwa emhlanganweni. Sase mina njengosomlomo ngobona bonke umhlangano wempi ngawushiya lo mhlangano ngaye ofisi lami okuthe ekupheleni kwawo sebejoyinwe umeya ngoba naye wake washiya ngenxa yempi wasebuye ephindela. Base befika lapha eofisi lami bezongilwisa ikhansela le-EFF nele-IFP
bephethe i-notice of meeting bese ngisayine ngenkani sabhudukezana ke ngifuna ukuphuma eminyango belwa bengafuni ngiphume bethi mangayisayinila ngiphume befuna ukuthi ngiyisayine ukuthi ngiyavuma ukuthi bazohlalisa umhlangano mhla ka-12 ngathi cha angikwazi lokho angiyona ingxenye yalezo uvumelano wayethe ngibiza ke umeya ngathi ngiyaphuma hayi bangibamba bangikhiyela lapha bavala umnyango salwa sibanga umnyango kangangoba negadi lami ukuthi lifika nalo balikhiyela kwalwiwa kuze kwafika umeya esuka ngale office lakhe wazosilekelela ukuze sikwazi ukuphuma. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uSipho Hlomuka uthi bona bazi ubuholo obudala njengobuholo okufanele bephathe lo masipala. Ubuholo obukhona eMtubatuba yilobo babukhethiwe ngaphambilini hayi lo umkhethwe manje meeting endihleli ideclare as a meeting engekho emthethweni so siyafisa ukuthi bangadideki ukuthi obani abaholi baseMtubatuba ngoba sekushiwo ngisho ikhona. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele eseMtubatuba. Usotswebhu weqembu le-NFP kumkhandlo kaNongoma enyakatho KwaZulu-Natal uMilton Sokhela usesole iqembu le-AFP ngokusebenzisa amandla alo okuphatha ngendlela engafanele njengoba seyiphakamisa ukuba kwehliswe kwisibalo samalungu esigungu esiphezulu asuka kwisibalo sayisishiyagalolunye aye kwayisikhombisa ngenxa yokwentuleka kwenkece kulo mkhandlo. Khuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uSokhela uvezule sebebhalela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kusona leso sifundazwe beunxusa ukubungenelele ukuze kungaphazamiseki ukuhlinzekwa komphakathi ngeyidingo. Umasipala wakwaNongoma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ungomunye wamasipala elingabanga khona iqembu eliunqobe ngamalengiso nokwaphoqa ukuthi kusebenze umbimbi lwe-IFP kanye ne-EFF kanti iqembu le-ENFP elalisibili ilona qembu eliphikisayo ngokusemthethweni. Usotswebhu waleli iqembu uMilton Sokhela usesole iqembu le-IFP ngokusebenzisa amandla ngokungafanele njengoba lifuna ukwehliswa isibalo samalungu esigungu esiphezulu abe yisikhombisa esuka kwayisishiyagalolunye. I-NFP ibhala incwadi ibhalela uSipho Hlomuka ophethe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngalolu daba. Waba nemotion efakwa iqembu le-IFP likhalaza ukuba kunciphiswa amalungu e-executive kusukela kwa-9 abe u7. Sibese kuxoxa ke lokho nawo umkhandlu sabona ukuthi siyehlulana masikuxoxa sodwa ngoba sinenkolelo yokuthi ba-abuser i-status sabo sokuba yi-majority emkhandlwini ba-manipulate kamandla ukuthi abayinciphisi i-executive ibe u7 kusukela ku9. Noma izathu ke singasigculisile ngoba basitshela ukuthi ngokwenze njalo ingoba silawulwa ibudget engekho enough ukholela ama members executive awu9 kanti all along abelokho u8 ngenxa yokwanda kwamaward kwagcina kwa-edwa imember yodwa ku-executive abawu9. Nomthetho ke osilawulayo mhla we-inauguration kwakhona uMrs Khoza from Copter owasenzela ama-calculations ukuthi siqualifye ukuthola ama-seat awu9 ku-executive. Yingakho ke sesicela i-intervention ka-MEC uHlomuka njengo-MEC wakwaCopter ukuthi sicela ngenelele ngoba asifisi ukubona la kwaNongoma kuma i-service delivery abantu bakhona behluphekile izingahambi idingo ngenxa yokuthi iqembu le-IFP lilibelwe umbango ongenasidingo. Ngakolunye uhlangothi imeya yomasipala wakwaNongoma Albert Mncwango uthi ukwehlisa isibalo kuyingxenye yokunciphisa izindleko njengoba bonke omasipala bayalelwa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uba behlise izindleko komasipala ngenxa yokutuleka kwenkece. Sibeke sesibuka ke isimo nxa uminister esikhumbuza lokho ukuthi kumele nempela sehlise inani lamalungu executive. Lokho ke sivunyelwe na umthetho ukwenza ngoba umthetho lapha mubheka i-Structures Act unumber 43 subsection A and B uyasigunyaza ukuthi nje omasipala imkhandlo ingabheka isimo sokusebenza kwayo ibisiqaqula ukuthi mangaki amanani inani lo inamba yamalungu eESCO iESCO yabe ngabankulu kangakanani kodwa umthetho ubekile ukuthi ayingabi ngaphansi kwamalungu awu3 kodwa futhi ingabi ngaphezulu kwamalungu awu9
kusho ukuthi ke omasipala bangabheka lapho phakathi nendawo phakathi ka3 no9 kuye ke nokuthi isimo sezimali zawo simi kanjani nathi njengomasipala oqonde ukuzokwenza ukuletha idingo emphakathini sabona ukuthi u9 awusilungele ungcono sehle siye ku7 njengoba umthetho uzovumela. Iqembu le-NFP liveza ukuthi lo mdontsiswano lizoyisa enkantolo uma singekho isixazululo. Kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni engatholakalanga ukukhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV. Njengoba sayehobela sakusha ngokuphuma kwemiphumela yabafundi bebanga le10 abafunda ezikoleni zikahulumeni, umeluleki wengqondo Sithabile Mtolo uthi baqonda ukuthi lesi isikhathi esinzima kakhulu kubafundi, ngakho kubalekile ukuba abazali bazazi indlela abangalekelela ke ngazo abafundi ukugwema ke ingcindezi. Umtolo usho kanjena ekhuluma nabeziko lezindaba njengoba ke kulendela uba ke kuphume ke imiphumela kamatikuletsheni kusuku lakusasa. Ayaphela amaphupho kubafundi abebenza umatikuletsheni kuleli ngonyaka owedlule ezikoleni zikahulumeni. Njengoba ungqongqoshe womnyango wezemfundo kuleli uNG Mutshekga lindeleke akhiphe imiphumela namhlanje kusihlwa. Umeluleki wezengqondo Sithabile Mtolo uthi ke nakuba kujwayelekile ngalesi sikhathi ukuba nokukhathazeka kubafundi, kepha ke inkulu ingcindezi ababhekane nayo ngenxa yesimo abebefunda ngaphansi kwaso ngonyaka owedlule. Isikhathi esiningi siyaba nezingane ekukuthi zihleli under ingcindezi, zikwingcindezi nje ngenxa ukuthi azinayisho noma zizophumelela yini. Ezinye zazo ziyazi ukuthi zibhale kahle, kodwa uyayazi into ukuthi vele makhona imiphumela oyilindile uyaba nervous. So ziyaba nervous, ziyaba ne-stress, i-anxiety, ungabi nayisho ukuthi kuzokenzakalani, even mhlawumbe ezinye zibe ne-pressure from imindeni yabo. Kuzokhumbuleka ukuthi ngaphandle kokuphazamiseka kokufunda nokufundisa ngenxa yokuhlasela kwegciwane icorona kuphindeke kwaphazamisa izigameko zokuyidapela nokunye ke okuningi. Uthi ke yize kunjalo abafundi kubalekile ukuba ke bangazenyezi ngemiphumela abazoyithola, kepha ke babambe ngezandla zombili onke amathuba azowathola. They must also remember ukuthi it's not all the time lana uzothola into oyifunayo. So ngaleyo ndlela kusho ukuthi noma ngabe abatholanga ama straight A's, they must also accept ukuthi nalo B nalo C right, as long as uzokwazi ukuthi bangenise mhlawumbe la befuna ukuthi bangene khona in terms of university. Even if abangenanga, they also need to know ukuthi there's other options ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi uzogcine uhambe uyofunda. Mhlawumbe ungakwazi ukuthi mhlawumbe uwenze i-rewrite ka matric, ungakwazi ukuthi mhlawumbe uye college. There's different options. Umuntu mhlawumbe angabe seyazi-restricta kakhulu ekutheni ufuna ukuthi yena ahambe nje ayi-university kuphela, abukele namanye ama-options. Ukuphuma kwemiphumela kamatikuletsheni kuza ke ngemumva kokuthi kade umnyango wezemfundo kuleli umemezele ukuthi kangeke isashicilelwa ezihlanganaleni ukugwema ke izigameko zokuyibulala kwabasuke ke bengaphumelelanga. Umtolo uthi ke yize kuhlukene imbono ngalolu daba, ukholwa ke ukuthi baningi abafundi abasuke belangazelele ukuzibona ephepheni. Na yonke lento leyo ukuthi as much as phela bebezoyithatha lento yokuthi bakhiphe ingane ephepheni bangasayenzi, kodwa bezo affecta laba ekukuthi basafuna leya excitement yokuphuma ephepheni, ukubona emakhona umuntu owenza umatric emphakathini, wonke umuntu uyavuka hamba ubheka ayothenga iphepha, kube nje excitement all over, because to them it means a lot. It's like a graduation yaka matric. So now mase kuthi sebeyaphuca lokho sebezoyilanda esikoleni as per normal, yabona ukuthi akusalethi excitement ngaleyo ndlela kufanele ngabe kuyiletha ngayo. Kodwa ke and again there's two sides to the whole thing. Ngoba phela omunye angayibuka ngokuthi iyasiza ngoba at least ngeke abantu beze bazi ukuthi usibani bana akaphasanga and mhlawumbe izohlisa izinga lokuzibulala. So there's two sides to the whole thing. Izindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona mvubo ngisethekwini.
Imeya kamasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya uXolani Ngwezi uthi ke inyangeni nje inhlanu ezilandelayo inkinga yokwentuleka kwamanzi sizoba ngumlando njengoba kukwakhiwa kwendawo egcina amanzi endaweni yakwaHlaza ngaphansi kwesizwe sakwaCebekhulu empangeni isisemaphethelweni. uNgwezi ukusho lo ngesikhathi ke ahambele ke esizweni sakaCebekhulu kwaHlaza ngokohlelo lwamasipala waseMhlathuze lokuhlola isimo nebanga selihanjiwe kwakhweni kwalengqalasizinda yamanzi nokwelapheni khona ke isiqinisekiso sokuthi indawo efana nakwaHlaza Ntambanana ubizo nakwezinye indawo amanzi azobeke seyiphumela kompompi ngaphandle kwehibe. Indawo yakaHlaza ingezinye ke yezindawo esehlupheke kakhulu ihlupheke lamanzi iminyaka eminingi. Umasipala waseMhlathuze ke ubesuqalisa uhlelo lokwakhiwa kwendawo egcina amanzi reservoir nokuyilapho kezokwazi ukuthi ke ihlinzeke izindawo ezifana noHlaza, ubizo, Ndondwane nezinye ngamanzi kahlanzekile aphuma ngqo empompini. Lokhu kwengezinye zezihlelo zikamasipala uMhlathuze ukuzama ukwenza ngcono impilo yabantu. Umeya walomasipala uXolani Ngwezi njengengxenye yokuhambela izindawo zamakhosi uqalise ngokuhambela kwaHlaza enkosini uCebekhulu nalapho ke bekuhlelo lokuhlola inqubekela phambili nje kwezakhiwo zamasipala. Project isikhathi eqale ngaso nebanga eselihanjiwe ukwakhiwa kwayo sibona ukuthi iproject ama officials angaba nakho bayiqinisa ukuthi babe sebeuqedile u9 meters ukuya phezulu okuyi height ubude be reservoir le kusuka phansi yaphezulu. Bona ukuthi kuzosijabulisa kakhulu lokho ngoba imphakathi ezozuza la uma kuseqala kuphampa amanzi esuke Hillview eza la endaweni yakwaHlaza ewa32. Amanzi azosabalala kuyo yonke le ndawo yenkosi eMkhonto, endaweni yakoNdondwana, endaweni yakoMaqedi Plate, koMambuka, indawo ezakhelela. Ngenxa yokuthi komphakathi ngesinye isikhathi umuntu ezikhalazo yawe uzilimaze izakhiwe ngenhlelo sokudlulisa umyalezo wezinto abasuke bengeneme ngazo uNgwezi bese nxusa ukuba lokho bakugweme kepha baqikelele ukuthi lezi zakhiwo bazigcina ngoba nje akusizone zabo kuphela kanti nezizukulwane ezilandelayo nazo ziyosizakala ngazo. Sikhulekela nokuthi abantu ke bayiphathe kahle infrastructure le esizoyifaka la njengomkhandlu ukuze ihlale ikhona njalo futhi ikwazi ukuthi ihlale basiza njalo bona nezizukulwane ezizayo njengoba le reservoir ayakhelwe nje kuphela ukuthi izosiza laba abantu kuphela kodwa iplanning yayo goes to as far as ama generations cishe amabili azayo mawubuka ukuthi abantu bakule ndawo isibalo sabo sikhula kangakanani in terms of ukwakhiwa kwazo nokukhula kwabo. Ungwezi ke uphethe ngokuthi kulama projects bafisa ukubeka ukuthi ngenyanga kaNhlangulana uJune ebeke sephuthuliwe ukuze bekwazi ukuqeda lento yokuthuthwa kwamanzi ngamaloli kanti futhi banazo nezihlelo zokulungiswa komgwaqo kulezi zindawo abaphezulu kwazo. Lezi izindaba zo1KZNTV mina ngingosamkeliswe Nqulunga ngibika ngikwaHlaza. Lo ngumxhumanisi kwinhlangano ethekelisa ngegazi kuleli South African National Blood Services iSNBS KwaZulu-Natal uDennis Ngongoma uthi bakhathazekile ngokugqoza kwabantu abasabela kuyikhwelo lokunikela ke ngegazi kakhulukazi njengoba umthamo wegazi okhona kuyinqolobane zabo unganela kuphela nje usuku olulodwa. uNgongoma usho kanjena ke enkulumeni abenawo neziko lezindaba njengoba ethi banxusa umphakathi wakuleli ukubuza onikela ke kulomkhankaso nabahlose ngawo ukusindisa impilo yabantu abentula igazi. Isikhungo esithekelisa ngegazi kuleli iSANBS ikhathazekile ngezinga eliphansi labantu abazinikele ukunikela ngegazi. Lokhu kudalulwe iloyo ongumxhumanisi kulesi sikhungo uDennis Ngongoma njengoba ke ethi baphume inqina yokufundisa abantu ngalokho. Sithi mangabe usuvumile noma wafika kwisikhungo sethu uzonikela ngegazi siyakhuthaze ama donors ethu ukuthi siyawanxusa ukuthi aqhubeke adonate at least badonate ka 4 noma ka 5 ngonyaka ungadonate kanye ngoba akusizi thina ukudonate kanye so siwagqugquzeleka amadona ukuthi akadonate 4 to 5 times a year. Lesi sikhungo sibhekene nengwadla yokushoda kwegazi ezinqolobaneni zokugcina igazi ikakhulukazi njengoba ke kade kuyisikhathi samaholiday noba kuyisikhathi esimatasa kakhulu. uNgongoma uthi ke sikhulu isidingo sokunikelelwa kwegazi phakathi ke kwezinto athi ziyimbangela yokuhosha imfe kwabantu ekunikeleni ngegazi ukusabela ke ukutheleleka ngegciwane icorona. Igazi eliningi esilicollector South African National Blood Service liya komama ezibhedlela abasuke bebeletha. Igazi eliningi esilicollectayo liya kubantu abagulayo ezibhedlela
igazi eliningi esilicollectayo liya kubantu abasuke belimele engozini. Thina South African National Blood Services siyayilandela imigomo ye-COVID. Uma ufika thina kwisikhungo sethu senza lento ekuthiwa i-screening ukucheck u-COVID. So nje siyawugqugquzela umphakathi ukuthi awuqhubeke uye uyonikela ngegazi, ngeke uthole u-COVID ngokuyonikela ngegazi. Njengamanje igazi elikhona laneleke usuku olulodwa nokusho-ke ukuthi miningi imiphefumulo engahle iphangalale. NangoDisemba besistruglisha up until now siyastruglisha igazi elikhona nje e-KZN sinegazi elinganela usuku olulodwa bese kuthi national sibe negazi elinganela insuku ezimbili. Isimo simbi kakhulu. Siyawunxusa umphakathi wase-South Africa wonkana ukuthi uye ezikhungweni zokunikela kwegazi uyonikela ngegazi. Igazi liyashoda kakhulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uNtomo khona Mvubungisi eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo siyabuya nezinye indaba. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 15.31 cents kuyidola laseMelika libe ngo20.87 cents kupondo waseBrithani libe ngo17.39 cents kueuro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,839.47 cents ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe ibe ngo$88.44 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Emva kwesikhathi esizinyanga ezihlanu zonke engadlalo nozinto eKaizer Chiefs uItumelo Nkhune ulindele ukuba kakhuzi ibuya kulempela sonto kumqhudelwano omusha ceke lapho abadlali beqokwa khona ngabalandeli DStv Compact Cup. Ukhune solokha agcina ukudlala ngesikhathi iChiefs yehlulwa keMamelodi Sundowns kumqhudelwano weMTN 8 sekukhahlela amapenalty. Kusukela kulowo mdlalo lonozinto belokho ekhuhla ibhenji kuyimpofana imidlalo yonke eli14 yeligi. Kulo mdlalo ngempela sonto ozokuba seMoses Mabhide eThekwini ukhune uzobe evimbeleke iqembu lama Warriors elizobe lithonene phezulu nelaziwa ngokuthi amabutho. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa bese iphaka la okwamanje kuze kube ngokuzayo.